Welcome to CMTV. This is your boy Lee. I present another episode of NGIYAKUFUNA, a show where you can confess to someone about your feelings. Let's see who's going to be brave today. Sanibonani bafethu, igama lami uKhesandra ngakangwenya ngihlala eJoburg. Balele ku CMTV ngoba kunentombazane engifunayo iyangichaza. Qala kwami ukumbona ngambona eCartoon Center ayihamba nabangani bakhe ngathatheka. So bengifisa ukuthi CMTV ingincede ukuze ngazane naye kangcono. Njani? Ngiyaphila mina njani? Ngiyaphila nami. So manje yini engiletha la mina na? Ngibhalele ku CMTV ukuze ngizothola usizo because uyangichaza and umuhle. So manje yinto ekulethe ukuthi namhla uzongibonisa nabantu uzongitshela lokho bungeke uzukhona ukuthi ungitshele mhlawumbe uhlangane nami emgaqweni ungitshele lokho. Bengisaba ukukonfronta because bengibona as like umuntu rude. Uyabona ukuthi usuke wangicabangela bungezi ngani ngimi uzobona lelo side lelo. Bengisaba. Usabani? Indlela oyiyo. Kusho ukuthi kahle ngiyathusa mina. Cha hayi ukuthi uyathusa. Ubuhle bakho yilobo obuthusayo, hayi ukuthi uyathusa. Hayi ukuthi ngothusayo, ubuhle bakho obuthusayo. Hawu. Qala kwami ukubona, ngakubona eCartoon Center. Hamba nabangani bakho, mina ngangihamba nosisi wami. Like ngaba attracted ngewalk yakho. Nanobuhle bakho. Nanesmile sakho. Manje okay still namanje anga understand ukuthi isidingo sokuthi ungilethe la emakamereni siphi ngoba bungakhona ukuthi angithi uthi wangibona ungakhona ukuthi uphinde ungibone ungitshele into ongitshela yona angingasiboni isidingo sokuthi ngibe la mina namhlanje ingakho ngize la eCMTV ukuze ngizokwazi ukuthi sixazulule indaba le mhlambe singaze sikwazi nokuthi senze idate sibonane kangcono sikhulume sixoxe sazane kangcono ngithola yo mina still angithi ngoba ngisho ukuthi angiunderstand ungakhona ukwenza nalokho sibonana live mos cha bengafuni ukubonana live bengifuna ukuqondisa ngqo ku CMTV ukuze bezongichazela kahle ukuthi sazane kangcono sisi ya angali bhuti singazana kangcono angithi njengoba ngisho angengikhona ukuthi mina usungilethe phambi kwabantu what about abantu umuntu wami la ngaphandle sengibona la ukuthi ngilethela uzongitshela uyangifuna anginendaba nomuntu wakho mina nginendaba ke wena unendaba sengizolahlekelwa umendo ngesimanga sakho ke mhlambe mina ngizokuphatha kahle kunomuntu wakho hayi bhuti wazi ngani mhlambe nginama million hayi bhuti anginandaba ngifuni mina umuntu angimthandeli intani imali yakhe ngimthandela into ayiya ngamthandela and mhlambe ngizokunakhunja kangcono kunaye ukhuluma ngani manje how says isiphela ube ngesex nayo bhuti uyangimangaza ufuna ukuthini kahle kahle ngicela uhlale enqweni odabeni mhlambe umuntu wakho ushange ngenakhunje encane mhlambe umuntu wami akalona ke iqhude singayilapho mhlambe uchamise Sprite ngeke ukwazi wena ukungichamisa ka6 ngeround day1 angazi ukuthi ukhuluma ngani ke bhuti mina uzoba wethi ngisakubamba sisi wami manje bhuti uthi angiyeke umuntu wami ngize kuwe ngoba la khona ungachami Sprite angisho ukuthi miyeke umuntu wakho manje uchaza ukuthini ufuna siqale sazane kangcono mhlambe yabo uzongenjoya nami empedeni sisi wami noma ngivala amehla ngibona inxa yakho sisi ayi mina bhuti ngiyaxolisa abanye abafana sengibabona njengamagundwana athosiwe ngixolele mina kodwa ngithosekanga kona angisho angilona igundwane abanye abafana mina ngiyena umfana ngiyindoda ya phela kushiyana indlela yokwenza ke lokho sokubona ngokuhamba kwesikhathi yebo uzokubona ngokuhamba kwesikhathi wena nje mawungangivumela ukuthi senze imithabo khiphe kwi dates ngidlise into ongakazi uyidle emhlabeni cabanga uzothola yonke into oyifunayo lesimali sakho manje ufuna ukuthi umuntu wami uyahluleka nisinzweni usungibayele zonke lezo zinto lezo uzongikhipha okuyikuphi ke lokudla okungeke engibe ngiqala ukudla okungeke emhlabeni
Mhlambe mina ngisha ngomnakhunja umaligaju. And lapho umuntu wakho yena usha ngento engaka. Mina ngizokunelisa ngoshaya oqhala unembeza sisiwami. Angifuni kona lokho but right. Ungabi right sisiwami Ngi-right. mhlawumbe uzoneliseka. Cha ngi-right. La ngikhona ngijabulile. Ungajabuli la ukhona. What about me sisiwami? Wena, what about wena vele? Ngiyakhalela. Ngicela ungivumele ngenzele into efuna. Uyabona nje ukuthi usuze wangiletha la ebantwini abangaka uzongitshela ukuthi uyangikhalela kusuke ungichwenza lokho. Angichwenzi kodwa vele ngikhuluma iqiniso ngoba ngiyakhalela sisiwami. So manje uthi angenze njani ngalokho ke mina? Nginike ithuba sizisane Okay manje eqaleni uthe kimi ufuna ngithi sakho ubudlelwane. Yebo. Kodwa nakho ujikijiki usuyashintsha uzongitshela ukuthi uyangikhalela. Kahle kahle kusho ukuthi lento yami nawe ngeke iziye ndawo phela ngoba wena ubulawa inkanuko phela. Angibulawa inkanuko sisiwami. Inkanuko ayengibulali. Umuhle. Uyachaza, uyajoleka. Mina ngizokuthanda kunika uthando mfethu, ngikuphathe kahle. Ngizokunika yonke into oyifunayo. Nemali mawuyithanda. Obviously umuntu ethanda Uzoyithola. Stay to the point sisiwami ngiyakhalela. Okay. So manje since wena uthi ufuna mina nawe sakha ngithi I relationship kanjani ungikhalela ngoba ubulawa ilast wena into oyifunayo ufuna into oyifunayo into esepentini bese ushaya ikhona. Ngeke ngishaya ikhona ama tight sisiwami. Uyabona ke yami tight vele ke. Yizo lezi inkinga engathi ukuthi ngingalala ebusuku. Yiyo into ezongihlalisa ke. Mawukuthi venze ufica sekuyikopkophu usongikhuthulizisa ngizolala ngekhona vele. Okay webhuti ke ngiyakuzwa ke ngiyazizwa nezikhalazo zakho ene ngiyabona ukuthi ngalendlela oyibeka ngayo ayi mina nawe soyaphambili ngicabanga ukuthi asizame sibone ukuthi sokuphelela lapha. Ngibonge sisiwami. Hi, Unjani? I'm good and you? Ngiyaphila. So, did you get what you wanted? Ngicabanga ukuthi ngitholile. You seem very ready for this one. Eish. Please don't break her heart. I won't. You won't. Ngeke shem. Aye, that smile. Hello, Njani? I'm good and you? Ngiyaphila. How did you feel when you walk here and there's cameras and people? How did you feel? How was your emotions? Yeah, Shem, I don't wanna lie, Shem bengi surprised like ngibuza ukuthi why ngilethe lapha phambi kwama camera engazange angiapproach ngaphandle akukhulume nami angitshela indlela azizwa ngayo ngami. Cha nje bengimangele kwangempela. Ngiyayifuna I relationship naye. Okay. Yebo. So what if yena akufuna relationship she wants to play uzwenzani? Ngizomnika ikhinqi ngilale ngekhona. Do you feel the same way about the way awile ngakhona towards you? Do you have the same feelings? I would say ni impressed ngenye indlela uyabona kunezinto ebethi mayikhuluma nazo kimi ngami actually ngachazeka kwezinye zazo kodwa kunye nje ayi. Wow, what is your plan like? Do you want a relationship or you want to play? Ngiyayifuna I relationship naye kodwa mayi tight into engiyize ngayo. Are you ready for this sex? Because it seems like there's so much sex coming. Ayila ngathi ngizothwala kanzima ngempela ke la. Hayi ngoba ngathi ngithola sex edit umuntu ongishaya ngikhase ngamadolo mos. So what if yena she wants you but she wants you to come into a relationship where she's already in. Let's say she's already dating someone but she wants you to jump in and be the second person. Are you gonna agree? Maye nginika isikhathi sami enginika nento engizele ngayo nothando ngizovuma ngizokwamukela lokho. When you say into uzele ngayo, what do you mean? What is it that you are uthando nemomozi? I'm not Zulu but that sounds fun. Imomozi, what is that? It's a pussy. Kodwa ke sothini ke? Okay. Mawukuthi uyayishaya ke lento yakhe akunankinga ke so incenga sobabili. Okay. You roll with it. Hi, let me wish you all the best. I just hope that. So okay, before I let you go, what's gonna happen to your person? Because you seem to have someone already.
Vele loyo benginayo bese ngibhora vele hayi ungisizile lo guy waza kimi azongi-approacha vele nje bengingasekho kuye bengisefuna indlela engizomtshela ngayo ukuthi hayi cha amdanko ngaye. Hey, you look like you love sex. Kakhulu, Serious? kakhulu. Awudlale. Ngiyalifaka. So it means if she gives you chance, you're gonna show her flames. Nje. Yo, uzohluleka nokuhamba. Yo. Uzozayisole kwayena ukuthi benzani. Mara mayithi ngizoncenga, mara vele makuyikopkop ngizokhuthuluza bese ngilala ngekhona. Okay, let me wish you all the best. Siyabonga. Someone must, or no one must never leave you with their person. Otherwise they'll be damned. Yena shem ngiyamthanda. Angifuni ukungasho. Ngiyamthanda. Okay, let me wish you all the best in your new thing. Ngiyabonga.